Ayo, Grootman Laka. Yo, malume. Your questions are so sensitive. I don't know who told you ukuthi nina mani-delete ama-messages ngeke sikwazi ukuwathola back. Wena ngisho noma ungazi ukuthi view once siyakwazi ukuyidonsa yonke le nto leyo ibuye, kodwa-ke angikho lapha. La ngikhona ngithi ngifuna ukubuza nje ukuthi ngabe leso sisi leso esomuntu oyithwele yini? I don't engage in no. I mean, like, ga ke na motho a ka mpeltelang wa bona le Grootman Laka. And ga ke na boyfriend. I'm still a tree. Wa itlhaloganya? Uma ngiqhubeka mina ngithi kunemkhondo esikwaziyo futhi ukuyithola. Imikhondo engalahleki fanele wazi nje ukuthi ifoni ayikhohle. Ibuyisa yonke into nezithombe kwayincwadi ezabhala. Angifuni ukuthi ngize ngiloyo ngibheka noma ngifunde ukuthi lezo incwadi isuke ibhala ukuthini. Malume, namo? Sure.